Jesu Kristu uyinkosi, bazalwane. Inkosi siphinda futhi ingikhombisa ibandla. Ngibona indlu enkulu. Kunabazalwane baningi. Kodwa manje ngimangaza ukuthi kule ndlu le enkulu saholo baningi abakhona kodwa baflathele, bami baflathele la khona kunesiteji la kuma khona ipulpiti. Okungukuthi baflathele izwi likaNkulunkulu. Ngibabona bahappy, baneme. Kushunyayelwa ivangeli lamalungelo. Ngibona abathandana nobulili obufana nobabo. Ngibona abajayivayo. Imidanso esidanso endlini zokukhonzela angeneme ngayo uNkulunkulu, imidanso yasezweni. Ngibona abanye bayadla, bayabusa khona lapho kodwa baflathele la okumele ngabe babheke ngakhona okunepulpiti khona. Kuflatheliwe izwi likaNkulunkulu, kuflathelwe iqiniso. Khulumile umpostoli uPawulu encwadini yesibili kaTimotheyu, chapter 4 verse 3 kanye no verse 4. Ngakho lokhu ukuthi abantu mayekhuluma noTimotheyu uthi kuyoba khona izikhathi abangayi ukuvuma ngazo isifundise esiphilileyo abantu. Bangcwele. Uma sithi sikhonza uNkulunkulu, asingahambi ngokweinkanuko zethu. Asingaflathelisi indlebe zethu eqinisweni. Siphambukele einganekaneni. Sixwayisiwe ngalokho. Njoba namhlanje inkosi singikhombisa leli vangeli lamalungelo eselishunyayelwe. Nimhlubukelani uNkulunkulu, nina nonke niflathele iqiniso. Nimhlubukelani uNkulunkulu, niliphendukezelelani ivangeli likaKristu na? Ncwadi yabaseGalatia chapter 1 verse 6 and 7. Bangcwele. Inkosi uJesu iyeza. Masinyane izonika wonke umuntu umvuzo walokhu akwenzile. Lamalungelo lawa esesetshenziswa, inkosi ayihambisani nalokho. Njoba inkosi ingivezela nje ibandla lamalungelo. Kuvunyelwa izinto eziyisinengiso kuNkulunkulu. Ikhona lokho abantu abakujabulela ngoba bebebaningi ngendlela emangalisayo, kuxokozelwa lowo nalowo wenza akuthandayo. Kodwa bathi bayakhonza. Xwayani bandla likaNkulunkulu, ningamcunuli uNkulunkulu ngezenzo zenu. Akusebenzi ilungelo lomuntu entandweni kaNkulunkulu. Inkosi uJesu iyabuya masinyane.